Siphinde sikubingelele kwiKhaya TV 2. Wena oqalayo ukungena kuleli khasi, siyacela ukuba ucofe ibhathini usubscribe khona uzohlezi indaba uyithola njengoba zinjalo. Sibika sika-V ehholo lapho khona kuqhubeka umhlangano we-MKP Youth League, lapho-ke behlangene khona ehholo. Sizolokhu-ke sikutshela nje ukuthi yini eqhubekayo, okodwa kwamanje awubuke lokhu okulandelayo. Ubona nje wezoma bathengisanga, ubona nje wezoma bathengisanga, sizoba nekomzuzu baphume baphethe.